Ungakholwa ilizwi likaMlimi. Abadluli lapha ezwini likaMlimi. Amen. Bayatshona bonke ku-Red Sea. Amen. Ngoba ilizwi likaJehova likhulumile. Amen. Phuma ezonweni zakho. Satshelwa ingozi yokusala emgodini lona ilizwi likaMlimi lifikile. Kanti khathesi But now take a step of faith. Thatha inyathelo lokukholwa. Kungaphumeki, phuma brother. UPeter waphuma ejele madoda, iminyango yayivaliwe, ugadi jele wayekhona, ikhiye zazikhona, ichain zazikhona, abalindayo babekhona, kodwa ilizwi likaThixo lathunywa ngengilosi lafika lathi, Petro, bopha ukhalo lwakho, faka izicathulo zakho, phuma sihambe. Nawe khathesi isikhathi sakho sokuphuma egodini, isikhathi sakho sokuphuma odakeni lona lolo. Izolo bekungaphumeki, ekuseni namhla bekungaphumeki, kungakatshunyayelwa bekungaphumeki, kodwa sekutshunyayeliwe, selikhulunyiwe ilizwi likaMlimu. Lalela mhlobo wami, sokuphumeka khathesi. Phuma ngelizwi likaThixo.